usephumile manje into nokumnyama namabhadi. Uzobhekana nomhlaba manje. Kona kuningi kumele ngikwenze makunje. Kingangazi ngizoqala. Okay sizwe. Ehlisa umoya. Hamba ekhaya ogeza uphumule. Okuningi ukucabanga mangabe usufikile ekhaya wahlala kahle waphumula. Umuntu usazokalale kahle madoda aphandle ukuthukela ubudoda bakhe. Phela ayidlali lezi insizwa. Afana nesos nino. Afana nesos nino. Afana nesos nino. Afana nesos nino. Skamadela wo, phela ke thina hlehlele mo. Skamadela wo, sophumula thina wafika wo. Skamadela wo, phela ke thina hlehlele mo. Skamadela wo, sophumula thina wafika wo. Kolimala bangezansi. Amahlo akana wangishintsha njengoba ngajikela abangani bami uThandeka noLihle. Engabe ngisazobuyela yini emuva? Ngisezinkingeni eziningi Nkosi yami. Ngizokwenza njani? Okay, okumele ngikwenze ukuthi ngibuyele kuThandeka noLihle ngiyozama ukuthi bangixolele. Engabe bazongixolela yini? Okay, nizoqala ngithini ngoba ngavele ngathola ngabajikela ngangasho ukuthi isikhathi eside. Ngiyazi vele ukuthi bazothi ngabajikela bese bengangixolela. Ngizokwenza njani? Awuthi ngithatha ifoni, fonela uLihle ngicela ukuthi akhulume noThandeka ukuthi ngifuna sihlangane sonke sidibane. Umuntu usebuyile-ke ekhaya manje. Sengizoke ngidle ukudla okumnandi kwasejele. Ngizoke ngibacele nje bakubangiphekela isijingi. Lasigcina Nelson. Iplazi naye lengadi lapha abatshali. How? Tanan. How? How? Bomake ningibonisana ngamehlo ami. Sizwe mntanami. Nguwe kodwa. How? Yebo mama. Imina lo. Sengivukile. Nguwe ngempela kodwa mfana wami. Hlala phansi. You come out. Amazi mfana wami. Ungitshele kahle ukuthi kwenzakaleni. Ma. Yona inkulu indaba yenzeka. Awuyelulo ukungilandise ngayo. Ngoba ngeswa ngomakhelwana bakho ukuthi uboshiwe emva kweminyaka emithathu. Kona kuyiqiniso mama. Kuningi okwenzeka. Futhi mama kwenza ngokuphazima kwesho. Ngathola ukuthi uAmahle noThemba umngani wami ibona labo bayidla bayiqeda nya imali yami. uThemba ma umngani wami omkhulu uThemba uyena lo owangitholela iqola elizolidla liqede imali yami yonke nya. Kwahamba isithuku ma ngathola ngalokho ngase sengilawulwa ulaka ma izinto ngasithatha ngenhliziyo ngabe sekumabhokoda ngomnasi ma. Emva kwensuku kwafika abakaDlohle benza umsebenzi wabo
ngibe sengiboshwa-ke iminyaka yama-25 ngenhlanhla-ke yokusiphatha kahle bese ngiphuma kodwa ingakhumasekile. Kodwa mntanami, wawusungazobulala ngenxa yokucasuka. Amacebo ngangithethisa amacala sekwanele manje. Bengingalali bengifikela njalo uma ngilele. Mhlawumbe ngizoke ngilale kahle ekhaya. Ngiyakuzwa mntanami, kuzomele uyogeza ukhiphe amagadi ukuze ubuyele ube umuntu ebantwini. Sihle ukhuluma sawona. Oya, nguye. Ayikhuleka mnumzane ngizokudilivela zona ningashona namhlanje. Okay. Nawe sina koncane ukwehlisa ukushisa phela. Ngiyabonga dadewethu kube yazi ukuthi umuntu bese eshiswe lelanga likhipha umkovetsheni. Hayi, wena lishisa impela. Ifuna ukukhipha isidumbu inkosi impela. Ubani nobode ukhuluma nalapha ocingweni? Oh, umnumzane Qwaqwa. Ubecela inkukhu engama-25 ngingashona namhlanje. Aw, wazi wasifuna zani ngike. Sizokwenela isikhathi sakhe mawibo. Hayi zoze isala masemnyaleza ayifunayo. Ma kunjalo kunconoka. Newethu, awunayo imzuzu ngesisi ukulumana endleba kancane. Hawu ngihlezi nginayo imzuzu okhuluma nawe dadewethu. Manje yini lebo ufuna sithi ukubhunga ngayo? Hayi, newethu, ususebenze kakhulu. Buka manje sesikuko ngenxa yakho. Sesidala sidlile ngenxa yakho. Asisahlupha umakhelwane makhona eshoda ngakho usuvula ufaka isandla lapha ephakathweni uphume nokhona hlanganise kuluma. Ngiyabonga mnewethu ngokuthi ungangilahla ube nami noma ngingasebenzi ngingasizi ngalutho la ekhaya. Ngiyabonga ngani yakwethu. Lalela nje dadewethu. Kumele ngabe mina ngibonga wena. Phela thina sashiya abazali sisebancane kakhulu. Wena wazama ukuthi ungikhulise uwedwa. Sekhuluma nje ngilapha engikhona ngenxa yakho. Ngakho ke angithanda ukuzwa ukuthi awusizi ngalutho ekubeni udlala indima engayo empilweni yami. Phela wena udlala indima okuba umzali. Waphinde wangeseka, wangigqugquzela noma sengilahlile ithemba. Ngiyabonga dadewethu. Cela ukumele ukwazi nje ukuthi angeke ngikushiye. Yazi mawukhuluma lamagama ngane ukuthi ngizwa ngifikelwa zinyembezi. Ngifuna wazi ukuthi noma kunini ngohlezi ngikhona nganakwethu. Ayinyakuza dadewethu. And futhi ngiyathembisa. Angeke ngikushiye. Ngithi yabona sisa, ngithi yabona. Awugame ngokukhala wona ngimdala phela kuwe. Sizophindela ukukha amanzi kabili. Ngisathu nayo indlela kuyaphoqa vele. Nalento yokukha amanzi hayi iyabheda. Ngizalana ngayo namhlanje. Alokhu balisa udunje inkinga yakho mngani. Nalento yokukha amanzi usuku nosuku iyangicasula. Yakuza mngane wami ohlukumezekile. Yazi uyaphapha wena. Yazi ngani khohle ukutshela indaba. Ngizanazo mngani. Ngifonele uAphiwe mngani ngicela ukuthi sidibane sikhulume. Hawu, usaphila Aphiwe? Ngimangele mngani mangabe efoni ukuthi kanti usekhona. Manje wena utheni ke? Phela mngani angimbambelanga amagqubu ngivumile ngithe sizoza lapha asho khona simuze ukuthi uthini. Ngiyakuzwa mawusho njalo. Kaze yini la afuna ukukhuluma nathi? Phela uthi umshayeli umhlaba usefuna ukubuya kithi. Kanti njani lihle? Kade uthi awumbambelanga amagqubu. Kodwa usho njani? Phela ngiyazidlalela mngani habe. Aningilinda.
sanibonani. Sawubona aphi usaphila nje sakwazi. Ngisaphila ngikhona ngingayaphi kodwa. Ngoba sesiye sadibana salisukhuluma lokade ufuna ukusho kithi ngoba sesiphelele. Oh, ngekathi ngifuna ukukhuluma nani. Ngangifuna ukuxolisa mayelana nokunijikela ngikhetha amahle ekubeni kade ngazwana nani. Amahle ashonanga. Ngabuza ukuthi sizoxolisa. Awuthanda ungakhulumi kanjalo nomunye uzovusa inhlungu ukushona komunye wethu. Noma saxabana akusho ukuthi akuzweli ngoba akasekho. Cha uthi ngoba lakho ufuna ukwazi ukuthi uze yithi ngoba lakhe libona iphutha lakhe noma ukuthi ushayekile selongane. Cha, ngifuna ukuxolisa ngoba nakho ngilibona iphutha lami. Mangabe usho kanjalo mina ngakhenga. Uyazi nawe ukuthi bengakaze sixabane mina nawe ngowe nje wasijikela. Ake silibale ngokwedlule. Asidlulisi nje siqhubeke nempilo mina ngiyaxolela. Nami ngiyaxolela mngani. Ngiyabonga bangani bami. Wenkabe yami awuxoxe phela. Ubuswazile noma hemheme ukuthi usize sephumile khulu ukuthi. Anti ukuthathelaphi lokho wena ngoba wazi umbona. Awufethu phela sikho isidingo sokuthi ngize ngimbone. Abantu mabekhuluma ngiyabalalela futhi ngibakholwe mina. Ngiyakuzwa ndoda. Manje ngoba sephumile singawazi ukubuyela emsebenzini. Hawu, kanti isakhona inkomo abakusekho lutho. Abasebechakile labanje ngathi ngesisasebenza nawe uyabona nje. Khona qinisile. Nami ngiyafisa ukwazi ukuthi kade wenzakalala ngoba uDoza khona zaveza shabalala kwamazolo ebonilanga. Uyabona izinto enyamalala mangabe umnikazi waze ngasekho. Bayaye bathi khona ungahambi kahle. Nawe nezindaba kabi. Khuluma. Awuvithani indaba mngani wami. Hayi kodwa ngoba nguwe ngizoxoxela. Umlungu uJudas bengithembile futhi engikhonzile. Kokuningi nje ngiyakwazi ngaye. Hawu, wathula manje. Yini lengako yazi ngingazi mina. Ungangithembisi ukuthi ngiyaxoxela umuntu, ngizoxoxela. Hayi ngiyathembisa, angeke ngithi vu. Angithi phela umlungu uJudas ubethwele. Manje bekumele ukuthi usizwe athwale ukuze izinto zababa wakhe ngeke ishabalala. Hawu, ithi wadlala mpethu awunamanga ngoba le ayi angikholwa mina. Yabona yonke lento engixoxela yona iyikho. Manje usho ukuthi asesilimale engalungile. Hayi we baba, akusho lutho lokho. Imali yafana nje. Ukuthi ifika kanjani emqhama kanjani, akusho lutho lokho. Manje wena buhleli nemfihlo, iminyaka emingaka. Awunesibili ngambulala umuntu. Ya khona uqinisile. Yingakho nje ngizobulala wena ngithwale ngawo. Awu, thini ke manje? Hawu ngiyadlala kabe yami, hawu. Atuli igola kanjena. Kana baba ngathi akho uflash. Ayikho indaba yakho wena. Hawu wenkabe, uyayibona into lento engiyibonayo? Hawu, ngibona kahle uthi nayi ntombi awingene. Hayi, kuyacaca ukuthi awungazi kahle. Ukhombisa namhlanje mfana, ubhala ama notes yazo. Sabona Ntokazi. What is this? Into ngokubhuti ngamnganenzela lezo zinto mina. Kaloku mina ngiyabonga bona untshintsheba lapha. Ish, ngiyaxolisa ukuphazamisa Ntokazi. Igama lami nguMazi. Engajabula ukwazi Ntokazi enhle njengendoni yamanzi. My name is Dineo, but you can call me Lady D if you don't mind. Hayi ngiyakuzwa Ntokazi. Kodwa bengicela sike sithi kukhuphuka ngolikaMageba ulimi. Hayi ukuthi silunga ngisazi ukuthi ngiyacela nje bakithi. Unamanga lo vela kasazi isigisi lakho akugcina ngasekendiya. Ish. Cela ungamnawo umngane wami uphazamisekile vele ekhanda. Yazini ngoba ngathi ilanga liyashisa bengicela sike siphumule lapha sesihlahla mungena nkingi. Oh, okay. Akho ngxaki ke. Nasana. Oh, sawona Sandile. Hawu yini manje? Bahlahla amehlo njengathi ubona isipo. Ngeke ngihlale ngathi ngibona umbula omncane kangaka. Halo mahlonje hamba phambi kwathi ngasawenza ngalutho. Asikho isidingo sengahlulela ngengakwenza. Futhi nakho angiwenzanga ngenhloso. Ufuna utshela waba yiphutha ubulala abantu ababili bonke pho. Kuyacaca ukuthi awuqondile ukuthi kulokho okukhulumayo. Ayikho into engayiqondi la. Ubulala amahle umngane wami. Waqeda apha ubulala noThemba. Uyinja sizwe yazo yanginyanya. Hawu.
ngathi kusazoba nzima-ke umuntu njalo uhlezi wahlulela nje ngabe bekungcono ngisayihlalele ejele nje. Sizwe, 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 Tempo! Sizwe, Tempo! Sizwe, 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 Sizwe. Yini mntanami? Ubani? Hawu mntanami. Hawu. Uyasongela ma. Uyasongela. Mntanami. Thula mkhulu uzoba ngcono. Hayi dadewethu, ukudla kwanamhlanje bekuhle siphunda, ngiyazi into emnandi kanje. Awu, solokhu uncoma-ke nakhona ungibhuqa. Ayikho phela lento eshoyo lokudla nje kuyafana nalokudla ehlezi isikudla. Hawu dadewethu lutho, ayikho into eyishoyo. Lokhu aphela ukuyipha unyawo kulokudla, kumnandi. Kodwa wemnewethu awusho phela. Uzomletha nini umakoti lapha ekhaya? Ngoba phela wena usumdala ukuthi ungalokhu uphekelwa yimi. Ulokhu uncoma njalo ngoba nakho uncenga ukuthi ngilokhu ngipheka. Awu dadewethu, ikhona intombi. Salusa khona ukuthi sogana nanina, ungajali. Yazi into engiyifunayo njengamanje yini? Ngifuna ukumbona kusasa lokho ukuthi usikhwiza wami. Hayi ungakhathazeki, uzombona vele uthe uyeza la kusasa. Oh kube kuthiwa ngaze ngize ngikubuza ubuzo ngitshela nini? Bengizokutshela. Nini? Ngoba phela wena mawusuka la ubuzo yolala. Kahle kahle wena ufuna ukuthi usikhwiza wami efike ngingamhlelelanga. Efike nje ngingamlindelanga. Hayi cha man uyabheda uyazi. Ngiyaxolisa dadewethu, ngiyaxolisa. Hayi musa phela lokhu ingcengela ungayiphinde into yenza soxabana ngempela. Ngiyathembisa ngeke ngiyiphinde. Hayi ke asithembe ukuthi uqinisile. Ake ngolala ke mnewethu sokhuluma ekseni. Usuyovala ke lo mnyango masikhuma. Hayi inkingi. Ngibona ifele imnyama mzukulu. Manje uchaza ukuthini ngalokho gogo? Ngibona ifele imnyama mzukulu. Gogo! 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 Tempo! Oh!
Akaze wangilindisa umfana. Ndimthanda nobefu eyam esenza into zakhe. Sihle bakithi ayokudlala. Akuyena isihle lo. Ngizwana bakithi ufika na ukubhesa kodwa tsenini awungeke bakithi. Hawu. Manje ubani entsinini zayo? Yazi wena dala uthi awutsenini. Ngiyabhesa nje ngiphathi khona umsusi ngiyakuthanda baba. Oh, bese ngishilo. Uyaphila kodwa mama. Ngiyaphila wena njani? Awu ngiyaphila nami mama. Awuzophezulu uthathe ihavi kubabaza. Ngathi yazi usikade ngidinga ihambe. Mina bengikukhumbula. Yazi khona into ebengithi ngifisa ukuthi sikhulume ngayo. Yini manje leyo dala? Sana sami, uyazi ukuthi ngiyakuthanda kakhulu, futhi ngiyafisa ukukushada ubumba kodwana. Ngiyawazi lokho sana sami, nami ngiyakuthanda. Ngiyafisa ukuthi ngishade wena. Ngiyajabula ukuzala umazi eqhamuka kuwe. Oh, yazi udadewethu becela ukubona. Besacela sambe bona inkinga. Hawu, qele ngithi sambe sekele kusaqala ukuthandana. Thandeni besacela ungayithathi kanjalo. Ngoba bese ngishilo ukuthi udadewethu becela ukubona njengosikweza nje. Asembe ukuthi njengoba usha zamona amaqhinga ajala sangalungile. Awu yazi na ukuthi ngeke ngiyeze into kanjalo ngavile ekhaya kini. Masho njalo sana sami, ngiyakholwa sambe ke. Kumnyama kumhlophe kusasa nasemini. Mangitshela mina ngala umcilo wenzeleni izolo ngoba phela akwazi ukungitshela ngale ndaba izolo. Hawu mazwi. Hawu, kanti inkinga yakho wena? Ngithi mina kucela kwenzekeleni izolo ngale ntombi ekhuluma isilungu. Ngiyabonga ukuthi ugcina ukwazile ukunikeza ithuba lokuthi sikwazi ukukhuluma. Thetha ke bhuti, uthi kutheni? Ish, angazi ukuthi ngiqale ngaphi. Kodwa ngikubone ngafikela amagama amaningi. Ayibo, ngibizele ecaleni to say you don't know what to say. Angakulunguni dikena. Kahle kahle mase sikhuluma iqiniso Ntokazi, ngikubone ngakuthanda. Ngokuthi makuthiwe ngeke ungalonto. Ngitheba ngikubona ngabona umuzi wakithi uvuka. Ngase ngifisa ukuthi mina nawe sazene kangcono. Ayibo, nando khimizi mina ngoku. Bayixabona mina uzobona umzwa kokona uvuka. Cha, bengaqondile uyibe kanjalo. Kuwe bengibona umakoti. So wena wonke amantombazana odibana nawo uthetha lento uyithethayo then akukholwa. Ngitsho ngoba uyaqala nje nonibona kodwa sewuthetha lembudane uyithethayo hayi soxoxa. Hawu cha, akukho njalo. Yazi mina ngibona into endithanda iqala ukubona. Ubona indoda? Hayi, ngibona nje inkonkwana yenkomo mama. Utheni yolusi? Yazi into ezaqasha wena. Ube manje ngilane pha kwami. Awu, kaze wabhlungu ke lokho. Hayi, jonga ijomi yakho nanzi yaphaya iza kuhleka ke sani. Ncuma sizibonakala sibane kuphoxile. Ncuma ke. Nanso ke. Hamba ke. Mazikhuluma kaQwenzekani. Hayi kabe mkoko ekhamba kahle. Ukuthi uthe ngakwazi ungiqoma eqala ukungibona nje. Hayi uyikunzi kabe yami. Uyicela ngamagama yazi yabona ukuthi ngeyiqome ngosuku lodwa. Hayi mina ngivuma wena. Ngiyathemba ukuthathila ama notes fana ngoba cha phela lapha ngile imanga. Uvele ngaqopha nje umlando. Hayi ngivuma wena mina mnganami. Ngiyabonga sokucha. Engabe sebekuphike manje osihle. Ngoba phela usekoshaya izikhathi lesebebuyile. Engabe bengikhohlisa ngempela usihle noma bazoza ngempela. Sesikhona dadewethu. Sawubona. Igama lami ngothenjiwe. Ngithanda igama. Hayi, ngiyajabula ukwazi sikiza wami. Ungahlala phansi sisi. Hayi, ngiyajabula ukubona sikiza wami. Mina la endlini nje uhlezi nje ukukhulunywa ngawo. Sengize ngakholwa phela noma ukona kodwa hayi ngoba sengize ngakubona ke namhlanje hayi ngiyakholwa. Hayi, jabule mina sisi. Yabona dadewethu, utshele ukuthi muhle futhi uyahlonipha. Hayi, unganisho ukuphindekele lo mnewethu. Futhi ngiyabona nje ukuthi hayi yena ukhuliswe kahle. Unjalo impela dadewethu. Hayi, ake ngithi ukunishanga lo mnewethu ke ngiyolungisa.
Awona makhelwane. Awuyebo bakisi makhelwane. Ngithi mina useziyo kunini ngulindile. Ngeke ngihlale ngizi phela makhela wakho. Ngoba nje ngithanda lamakhekhe amnandi la. Ngathi hantu lungu. Hawu ngoba uyashifela yini? Hayi. Emakhelwane thini kaza namhlanje? Awuzenazi. Asimpozo wena. Ngeke uzukhola ingane amadla mthi ikhulele. Hey, dawutshela wena. Ithuna manga wena. Ushole ngani ibihamba imhlanga njalo ingaphuthi. Kanjani manje? Bamthe mina ngikhathele izingane. Ingane azisekhempini isimithe. Hayi, kusho Thomas Zondo bahlola manga enganeni zethu kodwa. Hayi. Ngeke ogogo behlele into engekho. Sebegugile phela into ingane. Ishanga 3 ingane. Awulafe lihle kakhulu. Ingane sezamitha zincane. Yabona yami yamitha. Ha, uyongithola kahle mina. Uyayizwe mamthemba. Ingane kweqa ngaphezulu nje uhlambe kakhulu. Kanti yona mangeqa. Uyangiva nti ngithini? Hayi mina ngumamthembu ke mina. Umuntu uyongihambela kwami angibhedelwa nje. Hey noma makhelwane abahluphayo. Uvela hambe njengabalisana. Awuthi ngihambe ngiyigezela. Ngifakele igown yami engithanda kakhulu nokusho. Ayikhona ngathi uqinisile mfana ngithi. Ngiyabuya ngisawuchitha amanzi. Hayibo wekabe awusondela uzongibukisa phela. Yini ke washele buka. Hayi noma kuthiwa abantu bayafana usizwe lo. Madoda ngayithi kwabakhona idombe ezihlanje. Ombheka mayihamba ngathi ngiyathela ngabatwana. Umhlaba unyathela sakuzwe la ikabi yavuka namhlanje. Yo, mola bhuti. Yebo utwazi njani? Ndiyaphila, can you please help me? Awutwazi wayimosha ngokukhuluma isilungu. Ngizokuzwa kanjani mokhuluma ngopalesa? Khaye ngiqale nje kwawuthetha ngopalisa ke mnaki. Benisithi nje bhuti unganceda ndifumane umzika asizwe. Uyiqale kanje nayo inkulumo yakho ngabe kade usizakele kodwa wena wakhetha isilungu. Uzonginceda kanye uzinginceda? Ngizokusiza noma ngangisiza ngento yodwa. Yintoni ngokuleyo? Ngicela ungiphi inombolo zakho uzocinga. Akho ngxaki. I will give you. Uxolo, zakunika. Kuhle masizana. Uzoqonda ubuye esandleni sakho sonxele, uzobona umuzi omkhulu omhlophe sangcoli kasizwe ke lapho. Ndiyabulela bhuti. Hawu inombolo. Jonga, sabuya ngoku ne. Ngokhobe ubhala u076153. Ngoku ndiyabuya. Hawu. Manje ngaba seqhele ngoba ngikho inamba engaphelele nje uma ngabuyi. Umuhle wena uyakasimula wena indoni yamanzi. Angaze ngambona mina buhlo bunjena. Ushaya ngothatha lamazi. Lo, noba kuko napha kulosizo. Khathi ke ngine ngaphakathi ke ngibona. Coco. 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 Good.
Molo mama. Yebo ndodakazi unjani? Ngiyaphila mama. Ngifuna kwasizwe lona mama. Yebo mntanami. Ndodakazi ufike khona kubo wakhe. Nguma wakhe uSizwe. Oh ndiyavuya ke mama ukwazi. Mina ke igama lami nginguDinewe. Ichomi kaSizwe yeminyaka edlulileyo. Kujabula mina ukukwazi ndodakazi. Oh ewe mama ndingamfumana uSizwe ke ngokuyena apha endlini. Usaphumile kwamanje. Uthe usayoshaya umoya. Ingaba khona mama ingxaki xa ndingamlinda? Akukho kinga mntanami ngamlinda. Unexesha lingakanani yena uSizwe ephumela apha endlini? Side kakhulu mntanami. Ngiyacabanga ukuthi ngeke uhlale kakhulu sezobuya. Hawu, kodwa mntanami. Kwenzakaleni manje? Mangathi ngiyakwazi ukwenzekile ngabe ngisengemithi. Besama nje ehlathini eliqhamama namasimi simthola edindizele phansi. Bese simletha la ekhaya ngoba sibona ukuthi usaphila. Sizwe. Hayi. Sizwe. Dinewe. Sizwe. Emngani busizile indaba ophuma kwasize tshela. Kanjani ngaphela iminyaka bamgwebe yona? Mhlawumbe ukuthi uphume ngeparula. Yini manje futhi leyo? Iparula mngani lapho usuku uphuma khona ejele noma uziphathe kahle. Futhi kunemigomelo nemibandela yakho. Hayi ngiyakuzwa phoyisa elikhulu. Kodwa indawo uthi ngiphoyisa elikhulu manje. Ngisho ngoba sewazi imigomo nemibandela yeparula. Yazi uyaphapha wena. Yazi ngiqinisile yonke into yangaphandle nemigomo nemibandela yakho. Ngiyakuzwa mngani bengimane ngikudlalisa nje. Nakho ngicishe ngikhohle, ucishe ngafaka uthandeke enkingeni. Bese kwenze njani manje futhi? Kasho ngikisi ukuthi esokeni lakhe. Mina ngahamba ngawumbheka kuwe wathola uthakekho. Kodwa ngasheshe ngacabanga amaqhinga ngokusheshsha. Ihe uzokambulala uMamthembu. Phela kabhedela nawe uyazi. Phela bezoba kwenkulu inkingi. Bebezovele bethe angaphinda aphume ekhaya ngoba useqomile. Sanibonani bangani bami. Sawubona Thandeka kunjani? Ngiyaphila kanjani? Siyaphila. Kodwa Thandeka lento oyenzayo uyenzelani? Seyenzeni manje mina mngani? Hambile wena wakusihla ungasitshena ngalutho futhi thina besingazi. Hawu ingani kumele ngintshele ngaphela benizothi ngiyanicomela. Noma kunjalo, emele usitshene ukuze singayi ukubheka kini. Phela namhlanje cishe wangena enkingeni. Ukube bengayena ulihle, ngabe nje sikhuluma uma wakho kulinde ngenduku kini. Nikhuluma ngani ngahlahle nini? Ngahambile ngakubheka kini. Washo umama wakho wathi wena uze kithi. Ngasheshe ngacabanga ngathi wena uye kuaphiwe. Ngase ngahamba ngaya khona. Yabo mngani yazi ngingisizile. Ngabe ngisenkingeni mbi manje. Yazi ngenkathi ngihamba bese ngiphuthuma. Ubuzothumela noma umqhafazo nje bakithi. Ngelinye ilanga wenza njalo. Ungaphinde wenze iphutha lokukhohla ingozi engaka. Ingakujezisa ungaphinde ngisho umbone umuntu wakho. Engeke ngiphinde mngani yo. Yebo ngani yini lengizwa? Yini lengizwa? Usuhambiza abantu namafana wena. Ungisihlolela mkhuba mwini nangani? Mina mama ngazi ukuthi ukhuluma ngani ngiyadideka nje. Ungazongidina wena ngani? Ngazokwenza isilima wena. Ane ngizwela ukuthi uhambe nosihle lapha. Ahamba wemzini yabantu. Ngazongicasula wena ngani? Bengiswela mina mama ngazi lutho. Ngiyakuzwa. Kodwa uma ngathola ukuthi iqiniso lonto le uzongithola kahle. Uzobona. Ngiyezwa. Kazi mama izongoba le ndaba.
Awusho-ke Dineo, uphuma pha emva isikhathi singaka? Ndiyayazi ndihamba ningatshongo. Kodwa kanyanzelekile uba ndiye Eastern Cape. Utata wayendifuna. Yazi angazi ngithini kuwena Dineo. Angakazi ngicabanga ukuthi ngeke ngiphinde ngibone empilweni yami. Nami bengicinga kanjalo. Kodwa jongo, siphinde sabonana futhi. Ungangizwa kabi. Kodwa indaba ukhetha ukubuya uzongibheka emva isikhathi eside kangaka. I don't know how can I answer your question, but I have to. Okay, Sizwe, to be honest, ndiyakuthanda. Akekho nje umfana engike ndadibana naye ondonwabisa njengawe. Kodwa mina Dineo sengidlule ezintweni eziningi kabi. Sengike ngaganwa, ngabulala umakoti kanye nomngane wami. Angihaleli nje nosazi isizathu salonto. Kodwa na into endinasho ngayo ba you won't do something without a reason. Khona ungalisho uliphindelela. Kodwa ubulala umuntu akusona isinqumo esilungile leso. Mama kungixalela babukade ubanjiwe. There's no need to worry about anything because you've already faced the consequences of your actions. Yize kunjalo, kodwa kubabuyise ngababulali. Mamela Sizwe, njengangoku there's no need to blame yourself about anything. Vele nje uqhubeke nempilo, uyeva? Ulibale nje ngezinto ezidlulileyo. Kodwa abantu ngeke badlulise okwenzekile. Bona ngiyohlezi nje ngiyisilwane. Nanso-ke ingxaki yethu. Xa sizokwenza into thina, siqale sijonge uba abantu bazothini, abantu bazokwenza ntoni. Vele nje wena ulibale ngabantu, wenze nje into ezonceda wena wedwa. Mawusho njalo-ke ngiyakuzwa. Ungcono ke xa undiva, ungandivi nje ke, wenze something. Okay ke, what about us? Ngoba sihlukananga. Dineo mina ngazi ngithini ngoba mina nawe sesiphila impilo ehlukene. Kumanje nje angazi ukuthi ngenzeni ngoba hamba la wena, hamba la, hamba Temba wafona, angazi umfonani, hamba wafona, hamba Temba wafa, ngeke Temba hamba, hamba Temba wafa, hamba wena, hamba ngeke ngiqhubeke nempilo yami, hamba wena. Intoni Sizwe, intoni? Hayibo, wenzeka ntoni Sizwe? Intoni Sizwe? Hayibo Sizwe, intoni? Hayi man Sizwe, ehlisa umoya man, akho nto phayana, uyabona nawe nje akho nto. Aniboni into mna. Hayi. Akho nto phayana, jonga pha, akho nto. Dadewethu. Hawu. Yashisila. Hey. Umuntu oseshiswe yilanga lapha phandle. Eyo madoda. Hayi ukuthi awazi ukuthi bekushisane lapha bathe sikhona. Kuzowakhala ngisho ubaba uJobe ngaleli langa. Dadewethu sacela ungikhela amanzi ayinyafu. Hayi kuyashisa. Hey. Okay, ngizokunika. Yazi mnewethu bengicabanga mina la. Bengicabanga ukuthi okungcono. Uvela umqashi ubaba uJobe lo. Kube uye ozobe lokho ehambisa izinkukhu. Ngoba lento ukuthi njalo nje wena ngeviki uboleka imoto yakhe iyamosha kakhulu. Ongcono kube ukuthi mhlawumbe wena uyamqasha yena ehambisa izinkukhu kube ukuthi usumkhokhela ekupheleni kwenyanga. Hayi khona uqinisile. Ngoba phela iviki neviki ngikhipha imali yemonto neyakhe. Nathi ngcono ke mozomkhokhela njalo nje ekupheleni kwenyanga. Hayi ngizoke ngibuye kuNtambama sikhulume. Mase ngiphumulile naye wathi ukuphumula. Hayi kungangcono ke makunjalo. Awu dadewethu sengiyoze ngiyifa kodwa ukhona. Ngani ngicela amanzi nje. Bese ngikhohliwe cabanga ncasa. Hayi yabonga dadewethu. Hayi. Ucishe wafa hayi madoda. Hayi. Manaka sixoxe. Uyamnikeza nje ukuthi umakoti imali nje noma encanyana. Azangazi ngicabanga. Kodwa naye akazange ngicela. Hayi wazongiphoqa mnewethu. Anje wena umlindi ukuthi eze kucela imali. Ngoba phela motho lithi bamele umnikeze. Ngoba bangamniki akhona abazomnika nini uzosala kube dlengwane. Awu dadewethu yazi ukuthi akazi ngibe naye umuntu esifazana ngaphambilini. Manje mina bengizokwazi kanjani? Hawu manje mina ngumkhopeyana ngoba nami ngiyintombazana. Uma ukuthi kanjani khona ungaku-understand ngamantombazana ungabuza mina ngizokutshela. Ayibona musukubhayiza mfethu uzosala. Hayi mawusho njalo ngathi ngiyabuzwa. Hayi dadewethu athi ngiyogeza. Uzenzokhona ukuthi ngiyokhuluma noJobe uma kupholile Ntambama. Awuhambe bese uyogeza bona wena noJobe. Hawu dadewethu.
ngiyayidlalela hawu. Futhi nje ayikho into ebhedama ngithi ungumjulu. Hayi, ngathi ngami ngiyoyigese nami. Azali bana kumnewethu. Yena ufuna ungitshela ukuthi akazi nje ukuthi intombazane iyaphiwa imali. Hayi cha. Wazwa ngiphoxa athi umuntu kusaningi nje kumele akufundise la. Mama, singenza ntoni ngosizwe? Ngoba asinohlala nje kodwa siyambona uba uyahlukumezeka. Yini esingayenza mntanami makunjena? Angiqinisekanga mama, kodwa ndicinga uba inyanga inganceda ngokuthile. Mawucabanga kanjalo, ngisazobuza umelaphi wendabuko ongashaye eceleni. Inganceda kakhulu mama xa unomfumana lo muntu ngoba usizwe senengxaki enkulu ngoku engasawulawulekiyo. Zentringa nyani ngoku. Hey mntanami, kuzomela sizame usizo ngokusheshsha. Kungaze kwande izinkinga. Gogo khona tata ebengena ngaye pha ezantsi ekuthiwa inyanga enzima kuthiwa unyanga Gogo, sibona usizo engena ehlathini ekhuluma yedwa. Hawu mntanami, kade kwenzenjani? Nkosi, kade ngikwenzeni. Gogo hlala phansi ngizoya ngokwami gogo ngizoyomjonga ngokwami. Masambe nana uthi uphi? Masambe. Sizwe. Asambe. Sizwe asambe. Sizwe. Woza asambe. Themba. Sizwe asambe. Anguzwa. Ya. Asambe sendlini. Wonzakalana. Sizwe. Yini manje leyo gogo? Uyihlo uJudas wayethwele. Hayi sizwe sisondela ngokwela xhegokazi awulazi nolazi la xhegokwazi. Ima. Manje usugogo mina ngingenaphi? Lento ekuletha kuleli hlathi imiphefumulo yabantu yakhishwa uyihlo. Kumele uthathe indlela eyathathwa uyihlo mangabe ufuna ukuphila impilo enokuthula. Manje mina kumele ngithwale, ke ngikwazi ukwenza lokho mina. Awunayo enye indlela. Akuthi ababu ngenzani? Hayi sizwe Masambe apha. Uphelele phi khona xhegokazi lakho? Hayi inimimo yimimdaka le ndawo Masambe. Hayi. Gogo. Bengithi ngeke ngisangena uthandwe. Yangoba imizwa. Bengithi ngeke ngisangena uthandwe. Yangoba imizwa. Ngabe secela umtshela kusileyo neqiniso lento engizwe ngogogo lengimone lapha ehlathini. Ukhuluma ngani manje mntanami? Lo gogo lo uthe ubaba wayithwele ngakho ke nami kumele ngithwale mangingenjalo ngizofa. Uthe le moya le ubaba ayibulala ayisanakiwe ingakho ihlezi ngibiza. Mntanami, angazi lutho mina ngalokho. Ma,
cela ungangikhohlisi manje ngidinga iqiniso impilo yami isengcupheni isidingo sokuvikela ubaba ngisho engasekho angisiboni inkinga seyibheke mina manje Yabona Sizwe sungulisa umama mama ndiyacela doch kuba ikhona into yazi ucela uthethe ngokukhawuleza kwazise uphuma kule ngxaki sikuyo Mntanami kungenzeka ukuba wayethwela ngazi lutho ngoba umbatha bekunezitho ayifihlayo Mntanami ngazi lutho mama impilo yami isenkingeni manje akukho ukuthila ekwenza kwakusolisa ukuthi uthwele Angisakhumbuli noma kukhona ngoba side isikhathi Sizwe kufanele sizame ukulungisa lento ngokukhawuleza ngoba umvile lakho ehlathi bawuthe uthe asinakwaxesha Mina ayikho into engizoyenza ngakazi ukuthi ubaba bethwele noma cha Sizwe uzofanele wenze lento kuthiwa yenza akho xesha wazi nawe uzosindisa impilo yakho chaza ukuthi angithwale ngeke ngize ngiyenze leyo nto mina uba yiyo into ofanele uyenze you have to do it you don't have a choice ngamane ngiyifedine unokuthi ngithwale mina if ufuna ukufa think about your mom and me sekuthanda futhi sikukhathalele wena what about those who cares about you hayi suka icingisise lento ithetha imfundini chini Mfana wami sekuyisikhathi manje Isikhatsani nje funeso Sizwe kumele azisho ukuthi ngathwa kumele ahambe emphuzana Lutho lasi ngumoloyo Ngola ndoda Ngizakuthela ukuthi akukhona ngalokho ngithemba Judas Mama senza mekaninzi mnambuko andizazi bandithini andizazi bandenze ntoni usizwe akafuni undiva nto Mntanami nama ngase sizokwenza njani ngoba nami ngangingenazi izolo zokuthi uJudas wayethwele Mama awulazi nexhwele elihamba xa khona ingxaki apha endlini mhlambi singaya kulo ungathi ngiyakhumbula kancane kwakumehle mama Uhlala phi mama mhlambi angasinceda ngalento sixakene nayo apha Sengakhohlwa mntanami ngaphakathi mazwi Simbona Ukubuza ngamthola usizo Kwenzeka ntoni Ngiyacela Dinewo mawukuthi usizo ukhona sacela ungibizela yena kuyaphuthuma Yima kancinci ngiyomthatha Mama nodaba olukhulu impela kumele ngilikhulume noSizwe mayelana nomlungu uJudas Daba loni lolo manje Mama cela ningikhole futhi ningithemba lelo daba Ngizokhuluma uma sekukhona uSizwe Yamazi khamba kanjani Hayi konke kuhamba kahle angazi noma nawe nemzuzwana nodaba engifuna sithi ukubhunga ngalo ndoda yamadoda Singakhuluma ndoda uthi kwenze njani Isho angazi ukuthi ngiqale ngakuphi futhi angazi noma uzongikholwa kodwa lento le kumele ngiyikhulume Khuluma ngakho kwenze njani Sizwe ubaba uJudas wangitshela futhi wangikhombisa imfihlo mina bengihleli nayo yonke leminyaka Khuluma ngani manje ngabe Ubaba uJudas ubethwele Hayi uthi uyadlala hayi wena ayidlala wena ayidlala Ngiyacela ningikhole lezi insuku ezendlule bese ngifikelwa amaphupho ubaba uJudas efuna ngikutshele ukuthi sekuyisikhathi nawe usungamelana nayo yonke into hayi mina ngikholwa yonke lensamba sekhulunywa yilo muntu lo hayi mawukuthi awungikholwa ngicela ukuthi kusasa lokho ukuthi sa ubuso semagcekeni amehle mama
Ngizothola lonke lolwazi engikhuluma ngalo njengamanje. Esizwe khawumamele kubeka. Nomama kuchilo wathi xhela katata ibingimehle mama. Awuyazi nalona. Khawumamela bayazi futhi abakuxelelayo. Hayi owami bekuyilokho. Ngiyathemba nobaba uJudas sezoyena emaphushweni. Ngoba kwami sengikwenzile nje sekulele kuwe yonke into. Sale kahle. Ayikho ke lade khuluma umazwi amanga nje amanga. Ungabulalele kube kanye mntanami. Ngoba ngeke asukele kube zokhuphuza amanga la ekhaya. Ayikho leyo nto mina ngeke ngize ngithwale. Sizwe necela. Ucelwa ndini ngoku. Mina nomama sikhathazekile ngawe. Yenzelekile uyenzile lento because uzosindisa impilo yakho. You can do this. So please do it for your mama. Xa ubona ngathi kunzima sikhona sakusupporta thina. Ngiyacela Sizwe. Lungile. Kusasa mangisa. Uzobe ngamehle emambi kuseni. Uzozo ngale ndaba. Dimthanda nobefu. Sithando sami, bamba nantithi. Esenza into zakhe. Azi ade ngicabanga la wena dina. Since mfethu sengithathile lento bengicabanga ukuthi kanjani sasa mina nawe soshade besishade. Sichada ngomso. Yeah. Since phela sile izolo ngimehle emamba yabo izinto zami sevele zakhanya. Imoto ngitholile umuzi uso-right so sekushuda ngishade nawe yabo nami ngibe happy. Yo, ake ngokusiza. Hayi, kodwa ukhawulezisile. Bathi kuba ndikuthanda ke. Hayi, nami ndiyavuma chini. Senzoba ngumakoti ke ngoku. Funeke kaloku sana ezankukhu ziyeke uhlala pha kulaa ndawo. Kaloku nzima umisisi Mbatha. Oh. Yeah, funeke ndifumane nezinto ezintsha. Yabo. Nawe uzizwana nje sizokhuluma. Yeah. Okay ma, angazi ngiqale kodwa nje ngizohlala endabeni. Mina noSidinelo sithathe isinqumo sokuthi sivele sishade nje kusasa ngokusasa. Masinyane kangaka usufuna ukugana. Umncane kangaka. Uyacabanga ukuthi ukuganwa akusiyinsana. Yazi ma ukuthi ma mina noDinelo siyathandana ngiyamthanda futhi nawe uyangithanda. Mina ushade ihlaya sobabili. Yombolo makoti unyana wa ujongile this time makadi fele usendo said uzem shadwen yasadi salam lanje baby city unyana wa mlisok baby city angela shande bulindela na kundwe na mangombezi uno
emshadweni yesalisha namhlanje baby baby uyala wamlisok baby si angele shande bulindela yekele mbona bulindela wema mkomboti bulindela yekele mbona bulindela wema mkomboti bulindela yekele mbona Lana uzokwenza isifundo. Ngizoqala ngawe ndoda. Uzosho lokho engizokusho emva kwami. Yebo ngiyezwa. Mina sizombatha. Mina Sizwe Mbatha. Ngiyamthatha uDineo Scawu ukuthi abonkosikazi wami ebuhlini nasebubini size sihlukaniswe ukufa. Sasikuwe Ntombazana. Ewe ndiyava. Mna Dineo Scawu ndiyamthatha uSizwe Mbatha ukuba abe ngumyeni wam ebuhlungwini nasebumnandini side sihlukaniswe kukufa.
I bring butter on the table when he let that pull trigger. He comes out eating. What the?
Dale, scuba também o alentado, minha filha uma pergunta de onde você já botar nela. Tu vai andar no colo, vai ser para sentir. O bom é achar do andava. Vai bom, o dia marcha.